Hhayi-ke kwasuka-ke lokhu. Abantu-ke manje sebebuyele emakhaya-ke, hawu savelelwa. Abasuka emaThekwini bahambe o-3 months bazobuya sebethi nje hawu mfethu ehene obekade ekuvakashele ngaseGoli. Hawu phela nako kubuya sekusho mara. Ayi sithule nje siyabuka. Nalaba abavela ema-university bewuchoma ngezi-student card lapha emakhaya. Mina ukuze ungithathele intombi yami nje siyohlangana uzobona mfana wami. Nginakudlala bona. Ngithule nje ngiyabuka. Ya ke anibuyeke. Hawu nani nizovelelwa. Bakhona omahlalele emakhaya. Uzothi uyafika nje abethe umpho 5 rand. Mawungenawo hayi ke.